liduma. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, ngicela ukusubscribe ku-YouTube wethu ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma sifaka. Ukuduma kwezulu kusuke kubika-ke izinkulumo, ulaka. Kahle kahle nje akusiyona into enhle, njengoba sonke sazi ukuthi-ke vele izulu uma liduma yinto nje esiyisabayo leyo. Uthole ukuthi emakhaya abanye baze becashe ngaphansi kwemibhede. Uma-ke nawe kukhona ofisa ukukubuza sikuchazele khona, ngicela ubhale umbuzo kwi-comment. Ngizobe sengenza ividiyo yakho ngiyifake lapha ku-YouTube. Okwakho ukuthi usubscribe ukuze mase ngiyifaka impendulo yakho ku-YouTube isheshe ifinyelele kuwena. Ungakhohlwa nokusilandela. Nisale kahle.